Ngikubingelele, nginamkile la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Uma ukuthi umusha kule channel, bengicela ushaya usubscribe ukuze phela ungaphothela mhla sengibuya ngokulandelayo nevideo ehlukile. Nanokuthi-ke ohleli nabo bacile nabo bezoshaya usubscribe kule channel ukuze-ke bengaphuthelwa nabo amaphupho abahluphayo. Kubalulekile ukuthi bewazi ukuthi ingaba bekuthini empilweni zabo. Uma ukuthi le video ibona ku-TikTok, ungaphuma ku-YouTube useshe ukuthi sichaza amaphupho. Ngenzeka sengiphendula umbuzo wakho. Ngizolokhu ngithatha njenga-1 lapha kuma-comment ku-TikTok wethu sichaza amaphupho. Khona ubuzile amaphupho ngezikweletu. Uma uphupha ukuthi-ke unenkinga yezikweletu, lokho kusho ukuthi-ke uzoba yisigwili. Amaphupho ngokuhola imali. Uma uphupha ukuthi uhola imali eningi, kusho ukuthi inkathazo ikakhulukazi uma-ke ungusomabhizinisi, kungenzeka kube-ke khona okulahlekayo maduzana. Amaphupho ngamakhadi okukweleta nokuthi amele ukuthini. Uma uphupha ngamakhadi esikweletu, kumele ukukwazi kwakho ukuthola noma-ke ukwenza okuthandayo empilweni ngaphandle kokusebenza kanzima noma ukuyikhathaza. Kukhombisa-ke izinga lokukhululeka kwakho ngokuba namandla, amathuba noma ubumnandi. Ukusebenzisa ikhadi lesikweletu kusho ukuthi-ke wena noma okuthize ngawe kukwazi ukwenza noma yini ukufeza injongo ngaphandle kwey'nkinga. Ukuphupha. Mlaleli, bengicela ukuthi ngisale sengima khona lapha. Uma ukuthi-ke unombuzo ungabuza kwi-comment. Uma unephupho ofisa sikuchazele lona, buza kwi-comment. Ngizobuya-ke neyakho ivideo ngokulandelayo. Ungakhohlwa phela ukushaya subscribe ukuze-ke nabantu ohleli nabo bezokwazi kabanzi ngamaphupho. Nisale kahle.